أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بسورة من مثله وادعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة أعدت للكافرين. Sengathi Allah angabusisa ukufunda kwezwi lakhe. Icela Allah angivikele kusathane ongathandwa. Egameni lika Allah onomusa onesihawu. Allahu Akbar. Allah uthi mangabe unedoubt nyane encane. Mosil, a small doubt. Wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina. Ba unedoubt wena, unokungabaza okuncane mayelana nale Quran. Ukuthi njengoba Allah eyilethile emhlabeni eyilethe esithunyweni sakhe. Ma unedoubt wena encane ucabanga ukuthi khona enye incwadi engcono kune Quran. Allah uthi fa'atu bi suratin min mithli. Woza nesakhe isambulo esifana nayo. Woza nesakhe isambulo esifana nayo. Subhanallah. Look at the challenge. Look at the challenge. Bhekani inqilo kuzana inselelo Allah aniphosela yona. MaNazaretha lenselelo ibheke kini. MaKristu lenselelo ibheke kini. MaRoma lenselelo ibheke kini. MaWatchtower lenselelo ibheke kini. Nani nina enikhonza amadlozi lenselelo ibheke kini. Allah uthi lethane seni isambulo esifana nayo. Uma nina niyadoubt nina nokungabaza noluncane ukuthi lesambulo leso Allah asehlisela isidalwa sakhe isithunywa sakhe lethani ke nini isambulo esifana naso. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Wad'u shuhadaakum min dunillahi in kuntum sadiqin. Manqeda sensenzile leso sambulo leso. Njobe iziningi vele enizibhalele zona, iziningi vele enizibhalele zona. Allah uthini wad'u shuhada, lethana ufakazi. Ningagcini ngokusibhala kuphela, lethana ufakazi ngaphandle kuka Allah. Min dunillah, lethana ufakazi benu ngaphandle ka Allah. Abazonifakazela ukuthi ngempela lento le ingamazi ka Allah iyiqiniso. Leni ibhale ngezandla zenu. Allahu Akbar. In kuntum sadiqin. Uma ngabe ukuthi ngempela nikhuluma amaqiniso, lethana ufakazi benu. Uma ngabe ngempela nikhuluma amaqiniso. Allahu Akbar. Lalelo Allah uthini fa in lam taf'alu, uma ngabe nihluleka ukwenza lokho, MaNazaretha, MaRoma, MaKristu, MaWatchtower, nani nina nikhonza amadlozi, uma ngabe nihluleka ukwenza lokho, walan taf'alu, ngoba vele nizohluleka, Allah ushaya isitembu ngani, MaRoma, MaKristu, MaNazaretha, MaWatchtower, nani nina nikhonza amadlozi, Allah ushaya isitembu uthi walan taf'alu, vele nizohluleka. Fattaqun nar allati waquduha an-nas wal hijara. Ngakho ke manihluleka ngoba vele nizohluleka, yesabani Allah. Yesabani Allah. Yesabani umdali. Allahu Akbar. Fattaqun nar. Yesabani Allah, nesabe nomlilo. Allahu Akbar. Yesabanu Allah, nesabe nomlilo Allah awudalile. Allahu Akbar. Olungiselelwe abangakholwa. Lo umlilo loyo wesihoko ulungiselele abangakholwa. Lo mlilo loyo waquduha an-nas wal hijara. Izinkuni zakhona abantu namatshe. Izinkuni zomlilo wesihoko yini? Abantu namatshe. Subhanallah. Izinkuni zasesihogweni yini? Abantu namatshe. So MaNazaretha, ngisaphinda ngiyanibuza futhi, leli zulu leli nikhuluma ngalo enithi nizobe ninoshembe kulo, yiliphi izulu? Ngoba Allah uthi kwelakhe elidalo uye ngeke nina ningene.
maKristu, leli zulu lele nithi nizobe ninoJesu kulo, yiliphi? Ngoba uAllah uthi kwelakhe nina maKristu ngeke ningene. Maroma, leli zulu lele nithi nina nizobe nikulo nina noMariya ocebileyo, yiliphi lelo zulu lelo? Ngoba uAllah uthi kwelakhe ngeke ningene. Mawashtawa, leli zulu lele nithi nina nizobe nina nikulo, yiliphi? Ngoba uAllah uthi kwelakhe ngeke ningene. Nezo Allah uthini ngokungalaleli kwenu? Niyaphi? Nemlilweni wesihogo. Mawashtawa, Maroma, Manazaretha, maKristu, nani nina nikhonza amadlozi. Uma nina ningalalelanga, uAllah uthi nina nemlilweni wesihogo, yini nizobe niyinkuni zasesihogweni kanye namatshe. U'idlat lilkafirin, lo mlilo loyo ulungiselwe abantu abangakholwa. Esfonina, Manazaretha, Maroma, maKristu, Mawashtawa, nani nina nikhonza amadlozi, uAllah uthi la tufattahu lahum abwabu samawat. Angeke nina nize nivulelwe amasango ezulu, angeke nina nize nivulelwe amasango ezulu. Wala yadkhuluna aljanna hatta yalja aljamalu fi sammi alkhiyat, angeke baze bangene ngisho eparadise until ikamela liphume embubeni yenalithi. Anguphindele, angeke amaRoma namawashtawa namaKristu namanazaretha nabakhonza amadlozi bangene ezulwini, bavulelwe amasango ezulu, bangene eparadise, baphile impilo yenjabulo. Bayongena lapho the day ikamela laphume embobeni yenalithi. Akusho mina, kusho umdali wenu. Ngitsheleni-ke maNazaretha, leli zulu enithi nizobe nikulo noShembe lidalwe ubani? Ngoba uAllah uthi kwelakhe ngeke amaNazaretha angene. maKristu, leli zulu leli enithi nina nizobe nikulo noJesu, yiliphi lelo zulu lelo? Ngoba uAllah uthi kwelakhe ngeke ningene. Maroma, la nizobe nikhona noMariya ocebileyo kulelo zulu lelo, yiliphi? Ngoba uAllah uthi kwelakhe ngeke ningene. Unless nifuna ukusitshela ukuthi uShembe wadala izulu, noJesu wadala izulu, nolokuzana noMariya ocebileyo wadala izulu, noJehova naye wadala izulu, and then-ke nokuzana namadlozi la enokhonzayo adala izulu. Mhlambe kulawo mazulu-ke lawa amaningi-ke adalwe aba-different, ningangena kwelika-Allah. uAllah uthi lutho, niyongena kulo the day ikamela laphume embobeni yenalithi. Vulani ingqondo-ke maNazaretha, vulani ingqondo-ke maKristu, vulani ingqondo-ke maRoma, vulani ingqondo-ke mawashtawa, vulani ingqondo-ke nina enikhonza amadlozi, vulani ingqondo-ke nani nina inkonkoni neyitabane. Asikho isitabane noma inkonkoni eyongena ezulwini elidalwe uAllah. Alikho iNazaretha eliyongena ezulwini elidalwe uAllah. Akekho umKristu oyongena ezulwini elidalwe uAllah. Akekho umRoma oyongena ezulwini elidalwe uAllah. Akekho umwashtawa oyongena ezulwini elidalwe uAllah. Akekho okhonza idlozi oyongena ezulwini elidalwe uAllah. Ayikho inkonkoni noma isitabane esiyongena ezulwini elidalwe uAllah. Akekho, akusho mina, kusho uAllah emazwini akhe. Sengathi umdali angasivula ingqondo, simcela ukuthi akasidonsa asikhiphe eminyameni asilethe ekukhanyeni, sihambe endleleni eqondile khona uAllah ezohlala ejabulile ngathi, nathi sihlale sijabulile ngaye. Wa akhiru dawana anilhamdulillahi rabbil alamin.